UJacob Zuma usethole incwadi emkhiphayo njengobuso be-MK Party. Umsunguli we-MK Party uJabulani Khumalo usebhalele loyo owayengumongameli wezwe uMnuz Jacob Zuma ecela ukuthi aphume ekubeni ubuso beqembu Umkhonto weSizwe Party nokuthi i-IEC imsuse ngokushesha njengobuso beqembu kanye nomongameli wayo. Uthathe lezi zikhundla ngokuwumgunyathi. Kulezi zimo ngicela ngokushesha ukuthi ikhomishana yokhetho isuse igama likaMnuz uZuma njengobuso be-MK, kusho uKhumalo. Kufanele futhi akhishwe ngokushesha njengomongameli we-MKP. Uzibambe zombili lezi zikhundla ngokukhwabanisa nokungekho emthethweni, kusho yena uKhumalo. Le ncwadi iphinde yathunyelelwa ku-IEC icela ukuba kukhishwe loyo owayengumongameli weqembu le-ANC uMnuz Jacob Zuma esikhundleni nanjengobuso be-MK Party akhishwe nasohlwini lwePhalamende. Sibonge indlebe. Sicela usubscribe ukuze uzothola ezilandelayo. Inkanyezi News.